Ngikubingelele ngiphinde nginamukele Emakhaya TV. Obingelelayo uSithembiso wangobese phansi lenquthu. Bafowethu kwenye ividiyo nike nesibona lesimemezelo ngizosiphinda nakule. Cela niwuhlabe nulawule. Nginencwadi la yabhalwa uCebisani okwamadondo ebhaleka kanje. Ethi sanibona Emakhaya TV. Cha nikhuluma naye ngoCebisani wakwamadondo enkandla kwaNgono eshoba lenyathi esigodi. Cha akukho kubi sengike ngawenza ama-voice note kodwa ngikuthola ukuphenduleka. Ngidinga usizo lapha, ngidinga ugogo wami ozala umama. Kushuthi umkhulu wathatha umama kumuntu ayomenzela usiko emfaka esiphandla. Kwase kuba ukudukelana kwabo-ke lokho. Umama mayeshoko uthi kwabo azalwa nabo kwakunguThenjiwe omdala, kulandela uNobuhle bese kulandela yena umama uNtomfuthi. Ugogo ozala umama ngu-Eunice Msimango endaweni yase-Transkei. Umkhulu ozala umama nguJiba Langa. Shuthi umfowethu uCebisane ufuna ugogo ozala uma wakhe. Mhlampe ugogo mawukhona ugogo omaziyo ozala izingane ezibizwa ngoThenjiwe noNobuhle noNtomfuthi. Cela nazi ukuthi abazukulu bakhe bayamdinga mhlampe basenkingeni yezinto ezidinga usiko ngoba kuthiwa wahamba eyofuna usizo kumuntu khona inyanga agcina eye kuyo usizo yanyamalala naye. Besicela ukuthi makwenzeka nisifunise sidlule lapho. Bafethu nginobhuti naye ongitshele usizi olucishe lifane nalolu kodwa olungidabukise kakhulu. Engizocela ukuthi ayisholo yena ngiyafisa ukulusho kodwa njengamanje ngicela lozwakala kangcono malishiwo yilo. Ngiyafisa ukudayisa ngiyazi khona senginxaphele lapho. Bafethu nginenkinga amakhala ami nje awasebenzi. Mfethu ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele Emakhaya TV. Siyaphila bhuti njani? Siyaphila thina singezwa wena. Into engichaze kakhulu mfethu usukushilo ukuthi uyaphila. Kungichaze kakhulu lokho. Ungixolele mfethu ufika nje ngiyafa ukugula. Mhlawumbe nawe uyasibona isimo sezulu la eThekwini sibi. Sishuthe emahontshi nje nathi asithandi. Kungicindezela ukugula. Mfethu usibhalelile wasibeka isitori mina sengizizwile usithi halamuzi umbukele emakhaya kasazi. Ngizocela ukuthi naye umendlalele njengoba uke wasithi halamuzi mhlambe nami ngizosi-understand-a kangcono sisixoxe. Ngibonge nje ukuthi ugcina ufikile noma kube nzima ukuthi uzukwazi uzofika la eThekwini ngoba bafethu kuye kube nzima ukuphuma kodwa eGoli sizoqala eGoli bese siye-Eastern Cape. Ngani na umuntu uzothi sithe mina ngise-Maritzburg ngakubhalela mina ngiseNtuzuma ngakubhalela mina ngwaNongoma nganibhalela nali nezwi lingasaphumi isidalwa kodwa ningisize senize neGoli. Ngizobe ngikuchaze lokho izwi mase liphumile mfethu ngicela uchaze nje kwenze njani. Ngicela ukubingelela ababukeli emakhaya. Isimo sami ke sona simi kanje. Kushuthi la engakhulela khona sasizaliwe sizingane siba u5. Ngikhulele emshadweni ke umama nobaba babeshadile. Sikhulele ke emshadweni yonke into ibihamba nje kahle ekhaya zingekho inkinga nobaba naye futhi wayesebenza kahle. Wayesebenza ema-truckini. Kushuthi ngokuhamba ke kwesikhathi ubaba egcine selimala. Uma elimala kwagcina sekumphoqa ukuthi athathe umhlala phansi. Yabo kodwa ke esewuthathile umhlala phansi yaqhubeka yangena imali khona lapho leyo ukuthi uhleli phansi yabo noma elimele yabo. Cansi lapho wayeku 40 years lapho iminyaka kwenzeka leyo nto leyo. Ayisiphile ihamba iminyaka then ubaba wayebeseshiya ke emhlabeni. Ila khona ke kwaqala khona inkinga ubaba eseshiyile umuntu sekumele
abone ukuthi naye uzama kanjani ngoba ngase ngithe ukukhulakhula nami izinto ey'ningi sengiyi-understand-a sengisibona nanesimo ekhaya ukuthi sikanjani yabo. Bekhona-ke nabanye abafowethu lana nodadewethu ebengiphila nabo bezama izinto bona zibahambela kahle. But mina emva kwakushona kwababa ngangithi uma ngizama izinto ey'ningi kimi zingalungi. Ngihlezi ngibhedelwa yizinto kungazuthi nje nginamabhadi empilweni yami nomsebenzi ngingawutholi. Uma kuwukuthi kwenzekile mhlawumpe ngawuthola lowo msebenzi loyo uvele usheshe uphele noma kube nenkinga noma ngixoshwe nje. Ngixakeke ukuthi nami kwenzenjani impilo yami nje kube ngathi ngilandela nje amabhadi indlela nami engase ngibona ngayo. Ngaze ngelinye ilanga ngagcina ngithatha isinqumo sokuthi ake ngihambe ngiyohlola ngeke ngizame ukuthola ukuthi kwenzakalani ngempilo yami, yini lena eyenza ukuthi mhlawumpe impilo yami ingayi phambili. Ngahamba-ke ngaya kumhloli. Ngathi uma ngifika kumhloli wangitshela ukuthi la mina engiy'tshela ukuthi ngiwakhona angiyena owakhona. La ukukuphazamisa bafo kanjena nje ngiyabuya manje ngoba sishuthela phandle la khona abantu bambukela emakhaya ngisacela ukuyocela labantu laba mhlawumbe nawe uyabezwa ukuthi ke behlisa umsindo. Sithembe embukela emakhaya ukuthi bazowehlisa lo msindo lo ngoba ngicela ningisize bafethu ningiqashele isitudio ngoba bafethu ngizothini phela indawo kahulumeni la wonke umuntu unelungelo. Xolisa kakhulu ukuphazamisa. Ngixolise nawe bafo ukuphazamisa kodwa ngicathi nawe busuyizwela ukuthi bese kungaphe kwamandla ethu mhlawumbe nawe bese singasazwani sihlezi ndawonye la. Ngathanda ukuthi ubafo aqhubeke. Ngizwile ukuthi ukugcina kwethu busula ukuthi nawe ubusuhlola wahamba usuqala ukuhamba abantu. Yebo, hayi ngabe sengiqala impela ukuhamba abantu uma ngihlola ngathola ukuthi angiyena la mina engiy'tshela ukuthi ngowakhona. Okwakusho ukuthi kwakungenzeka ukuthi lo mndeni lo engikhulele kuwona mina angiyena owakhona kodwa manje ngiy'buza ukuthi kanjani ngoba phela umama nobaba bashadile nje yabo bezingekho iy'nkinga ngaphambilini and iy'nkinga into eqale manje yabo. Uma ngiqhubeka futhi ngiya nakwabanye ukuyohlola ukuthi hayi kwenzakalani nomunye naye ephinde engitshele into efanayo beze besho nanokuthi amadlozi angiflathele nalamadlozi lawo kulomuzi lona ebengihleli kuwona sonke lesi sikhathi awangifuni nje manje nami bengigcine ngingasazi ukuthi ngenze njani ngempela nanokuthi usizo ngizolithola kanjani yabo. Kwathi-ke sengizwile lokho ngase ngihlala nje ngicabanga nje kakhulu ngijula impela ngayo le ndaba lena ngiy'buza iy'mpendulo. Ngakhumbula ukuthi la engikhulele khona kwakunomunye ubaba engangihlezi nje ngifaniswa naye yena noma ngingasondelene naye kodwa umuntu nje vele engimaziyo wakhona nje ngale ndaweni but ohlala nje kwenye indawo yabo eqhelile yabo. Kushuthi ngoba vele ngase ngizwile ukuthi hayi angiyena owakulomuzi lo mina engiy'tshela ukuthi ngowakhona. Ngangisaba ukubuza nanomama ngalolu daba lolu ngingazi ukuthi ngizomqala kanjani umama ukuthi ngimbuze ukuthi mama kanti ubani ubaba wami yabo. So ngangingedwa kulesi simo engekho nanomunye umuntu engangikwazi ukuthi ngimxoxele ngalo lolu daba lolu okwagcina sekwenza ukuthi sengibhalela nalawo mfowethu. Mfethu ngiyakuzwa futhi ngiqonda kangcono. Mhlawumbe omunye umuntu azedidema ngithi ngiqonda kangcono ethi kanti nawe kuleso simo na cha. Into ezokuthi ngiqonde kangcono ngiqonda ukusaba kwakho ukubuza ngoba omunye umuntu ubengay'buza ukuthi awubuzi ngani uma wakho. Kuye kuthiwa ingane yaziwa nini uma wakho uzokutshela kodwa futhi ngiyaqonda ukuthi angeke usuke uyobuza uma wakho leyo nto leyo. 2 kulula uma kuthiwa ukhule vele engekho ubaba ungathini ungathi mama ubani ubaba wami
Kepha uma ekhulwe khona umuntu owumzali wakho, owubaba wakho, ngeke usuke ubuze ukuthi mama uphi ubaba, uzothi ingani ubaba wakho wamngcwaba. Two, unabafowenu nodadewenu. Nabo abangamangala uma ungasuka bekuzwe ubuza umbuzo onjalo. Ngiyakuqonda kodwa ngifisa ukuqonda la ukuthi ususibhalelile mfethu, ngethemba lokuthi mhlampe ufuna sikusize sikuxhumanise noma wakho ngalolu daba. Mhlampe uye ozositshela ukuthi ngabe lo baba ekuthiwa ubaba wakho la abantu ababe nokukudlalisa ngaye uye, or kukhona omunye umuntu owubaba wakho, noma zinamampunge kodwa uthe usuye ebantwini abaningi kangani? Yebo, khona bese ngiyekile ebantwini abahlukahlukene and bengitshela nje into eyodwa ukuthi la mina engizalelwe khona engitshela ukuthi ngiwakhona angiyena owakhona. Kanti futhi-ke nalo baba lo engangihlezi ngifaniswa naye nami kusukela ngisakhula kuyinto nje engangingayinaki yabo. Kwathi sengizwele lokho engikuzwile uma ngimbuka naye wayenokungibuka ngenye indlela kodwa manje ngingaqondi noma ucabanga kwami noma kuyikho yini ngempela yabo. Uma sisuke ngimbona noma ngiqondana naye endleleni, naye-ke engisabayo ukumbuza because angazi ukuthi ngizomqala kanjani ngithi ngiyambuza, kodwa naye angazi noma khona akwaziyo noma kwenzakalani uma ngisuke ngimbona endleleni, kodwa kwakuba khona leyo eye contact leyo nje eyayivele ibe strange. Ngixolele mfethu, sengiyakhuluma nje ngiyezwa ukuthi nezwi lami liyacisha, kodwa futhi angikwazi ukuthula emva kwalolu daba lolu osulishilo. Lubucayi, luyingozi ngoba mhlawumbe kungenzeka siyobuza umama aphike ahlale ngomhlane akhala athi ingane yakhe iyamthuka. Mhlawumbe umama naye wayey'tshelile ukuthi imfihlo yakhe ayezofa nayo kungazi muntu asazi. Mhlawumbe nezangoma ney'nyanga zinamanga ngoba phela kuye kushiwo kuthiwa abantu bamanga asazi, kodwa khona into engiyaziyo ukuthi ngeke igeje la i-DNA test. Lena-ke angeke igeje ngayo yonke indlela. I-DNA test iyayihluphe uma uwubaba uhambe nomama nengane. Eyi Nkosi yami, lana bayakhuluma. Uma ubaba nengane bese nihamba nengane ubaba nomama baye odokotela, ngiye ngizwe kuthiwa banokubuya bethi eyakho kungaseyakho, kodwa kumnandi ukuthi le kungaya mhlampe umfowethu nabazali bakhe bonke nabafowabo bonke kanye nomama. Mayibuya leyo mphumela izomusho onegazi elingafani, ngoba udokotela ngicathi kulesi simo fanele angatshelwa ukuthi ubani osolakalayo ukuthi akusiwa la ekhaya. Uma bengafika nje bo-6 bethi bazohlola amagazi, kubuya kucace ukuthi umfowethu lo akasiyena igazi elifanayo nabafowabo. Kodwa futhi uma kuba liyilona, ngoba odokotela aba-professional ikakhulukazi laba aba-private ngeke beqambe amanga, lapho kube sekumcacela umfowethu ukuthi cha ngempela ungwela ekhaya. Ngoba lento ikabili bafethu, kungenzeka umfowethu unomuzwa naye wayexakekele wahlola bamtshela isizathu esingamanga wasesikholelwa, okugcina enye into kuyenzeka ukuthi uyayikholwa kanti akusiyo, ugcina usuyiphila ikulimaza. Kanti futhi okungenzeka ukuthi umfowethu uqinisile, kodwa mase ngibuka la imidlizo nokuqagela nokuqalekisa futhi nokuthi isimo sibe lula, i-DNA test iyona engasisiza. Into eyikhethi lana-ke, sizoyenza kanjani i-DNA test? Ngoba ngithi asiyeni ku-DNA test simeqeni umama ukuthi simbuze. Ngibalekela leli lokuthi engakhala umama ethi indodana yami uyangithuka ngoba nakho ubaba wakhe esashona, wena usubona ukuthi mhlawumbe uzongibiza ngaleli gama elingo-F, uthi mina ngaphingwa, uthi mina ufuna ukuthini ngami, ungithuka phambi kwabafowenu, ngithuke emndenini. Iy'nkinga ekungafanele sizele ngokuphapha, kodwa i-DNA test angazi noma mfowethu ngiyaphambukani uma ngithi indlela esingayenza ngayo i-DNA test. Ayi bafu, ayinankinga nayo i-DNA test. Mhlawumbe nalokho kungasiza ukuthi sizame ukuthi kwenziwe yona i-DNA test, ngoba mina enye into ebikingishaya ukuthi anginayo imali yokwenza lawo ma-DNA test lawo. Cha, okwemali okwenza i-DNA test
nami ngingaphakamisa isandla la nginokuphakamisa khona, sibone ukuthi siyithola kanjani imali yokwenza i-DNA test. Mhlampe futhi singayenza namahhala. Ngingathola udokotela ofuna ukukhangisa ubudokotela bakhe, simkhangisele ukukhokha kwakhe kuwukuthi esenzele i-DNA test. Kodwa into engingathanda ukuthi mhlampe ngiboniseke ngayo, nawe uboniseke ngayo mase uyibuka le video kuma-comment, ukuthi kanjani kusekhona umama ofanele avume, ngoba abafowenu ngicathi mhlampe bengavuma, kodwa umama uzokwazi ukuthi mase kwenziwa i-DNA test kusho ukuthi sisola ukuthi khona ingane okungasiyona eyakhe la. Ubaba engavuma kwenziwa i-DNA test uma ngathiwa umama akekho, ngoba ubaba vele ngakujabulela ukwazi ukuthi iyiphi ingane okungasiyo eyami la. Kodwa kukamama kuhlukile ngoba umama wuye owateta, wayiteta zonke lezi ngane, zatetwa wuye, ezakhe zonke. Umehluko ukuthi obaba bazo alala nabo abafani. Umzima ngibuthola lapho mbukeli, ukube ingenye indlela ngabe ngithi le asiyishuthanga nokuyishutha, ngoba ngihlezi ngisho nje ngoba kade ngisho leya ndaba yamfowethu waseNkandla. Akusizona zonke iy'nkinga ofanele siy'shuthe, ezinye singayisolve. Ungangifonela sikhulume ngokutshela mfethu mina engikwaziyo ukuthi iphuma kanje, iphuma kanje, iphuma kanje. Usizo liye litholakale kuloya mnyango, silayelane impilo iqhubeke. Mbukeli lapha emakhaya umfowethu sizoyivala mfethu, sengimane ngiyakhuluma nje nezwi aliphumi. Sizokwenza ngendlela esenza ngayo, kepha ngicela ukuthi sicushisaneni, nisicushise ukuthi sizodlula kanjani odabeni lukamama, ngoba umfethu unomama okufanele abikelwe. Esingeke simthathe umama omdala ngenhlonipho siyomusa nje seqhamuke seyokwenza ama-DNA test. Ngiyacela nabantu abanolwazi, nabantu abazinjula ubuchopho bengenelela. Mhlawumbe kufanele kuze kungenelela ama-social worker, nathi khona esizowathinta, asicacisele ukuthi esimeni esikanje kwenziwa njani. Buke laba emakhaya, ngicela ukuligoqa lolu hlelo. Angiligoqi ngoba ngithanda, ngiligoqa ngoba impilo incane iyangiphelela impela, ngiyezwa nokukhuluma sekangixaka. Cha bafo, ngibonga ukuthi usaphila, ngibonga ukuthi ukwazile ukuthi cha, noma ufike kanzima kodwa ugcina ufikile la. Ngikubona ukuthi awuyibulali. Mbukele emakhaya, ukuyibulala angokuphasisi. Kuzo zonke iy'nkinga obhekane nazo, ngicela wazi ukuthi awuwedwa. Ngicela wazi ukuthi khona abaney'nkinga ey'dlula lezo. Bekezela mntakamama, bekezela mntakababa. Mhlampe usufika ekugcineni la uzoxazulula khona iy'nkinga zakho. Mbukeli lapha emakhaya, easy bet is the best. Ake ngithi nje bye bye.